Izenzo sesine. Kepha besakhuluma kubantu, abaphristi nenduna yethempeli nabaSadusi babafikela, benengwa ngokufundisa kwabo abantu nokumemezela ngoJesu ukuvuka kwabafileyo, bababamba, babafaka etilongweni kwaze kwaba kusasa, ngokuba kwasekuhlwile. Kepha abaningi kwabezwayo izwi bakholwa, umumo wamadoda waba kungathi izinkulungwane eziyisihlanu. Kwathi ngangomuso kwabuthana eJerusalema ababusi namalunga nababhali babo, no-Anase umphristi omkhulu, noKayafase, noJohane, no-Aleksandru, nabo bonke abendlu yomphristi omkhulu, babamisa phakathi kwabo, bababuza bathi, "Lokho nikwenze ngamaphi amandla nangaliphi igama na?" Khona uPetru egcwele uMoya oNgcwele wathi kubo, "Nina babusi bezizwe namalunga, nxa sibuzwa namuhla ngomsebenzi omuhle kumuntu ogulayo ukuthi yena usindiswe ngani, makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha enambethela esiphambanweni, amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo, ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile. Yena uyitshe eladelelwa yinina bakhi, eselaba yinhloko yegumbi. Ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo." Kwathi bebona isibindi sikaPetru noJohane, beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, bayimifunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu, kepha bebona umuntu ophilisiweyo eminabo, babengenakuphika lutho. Kodwa sebebayalile ukuba baphume emphakathini balulekana bodwa, bathi, "Sizakubenzani laba bantu na?" Ngokuba kusobala kubo bonke abakhileyo eJerusalema ukuthi isibonakaliso esiqhamileyo senziwe yibo, asinakukuphika. Kodwa ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu, asibalaye, bangabe besakhuluma kumuntu namunye ngalelo gama. Base bebabiza, babayala ngokuthi bangakhulumi, bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Kepha oPetru noJohane baphendula, bathi kubo, "Nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu, ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo." Khona sebebalayile futhi babayeka, bengafumananga ukuthi bangabajezisa kanjani ngenxa yabantu, ngokuba bonke bedumisa uNkulunkulu ngalokho okwenzekileyo. Ngokuba umuntu esenziwe kuye leso sibonakaliso sokuphulukiswa wayeneminyaka eve 40. Sebeyekiwe baya kwabakubo, babika konke abaphristi abakhulu namalunga abekushilo kubo. Bona sebezwile baphakamisa izwi kuNkulunkulu nganhliziyonye, bathi, "Somandla, wena owenza izulu, nomhlaba, nolwandle, nakho konke okukukho, owasho ngoMoya oNgcwele ngomlomo kababa uDavide inceku yakho ukuthi, kungani ukuba abezizwe baxokozele, nabantu bacebe okuyize na? Amakhosi omhlaba aqhelile, nababusi bayihlanganyele. Inkosi nogcotshiweyo wayo. Ngokuba ngempela oHerode, noPontiyu Pilato, kanye nabezizwe, nabantu bakwa-Israyeli bayihlanganyela kulomuzi inceku yakho engcwele uJesu owamgcobayo, ukuzakukwenza lokho okumiswe ngaphambili isandla necebo lakho ukuba kwenzeke. Manje-ke, Nkosi, bheka ukusongela kwabo, unike izinceku zakho ukuba zikhulume izwi lakho ngaso sonke isibindi ngokwelula isandla sakho ukuphulukisa, kwenziwe izibonakaliso nezimangaliso ngegama lenceku yakho engcwele uJesu. Kwathi sebekhulekile, kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona, bagcwaliswa bonke nguMoya oNgcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye nomphefumulo munye, akwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuthi ngezakhe, kodwa bakuhlanganyela konke. Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kweNkosi uJesu, umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho, baletha imali yalokho abathengise ngakho, bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli, kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokuswela kwakhe. Kwathi uJosefa owathiwa ngabapostoli uBhanaba, okungukuthi ngokuhunyushwa indodana yenduduzo, umLevi waseKhupro ngokuzalwa, enensimu, wathengisa ngayo, waletha imali, wayibeka ngasezinyaweni zabapostoli.